Inkosi omi phambi kwenu bazalwane umama uSibongile Zondi uMangobane usuka eGreytown endaweni ethiwa iseKopeletsheni. Amen. Ngimela abazalwane ngicela ufakazi buningi ngihluphekile nje angazi ngisho kuphi ngiyeke kuphi. Amen bazalwane. Ngimbonile uNkulunkulu wami uNkulunkulu bazalwane. Ngimbona enyameni yami, ngimbona futhi empilweni yami yokomoya. uJesu Kristu inkosi. Ngebazalwane mina uNkulunkulu ngilande egoleni. Bengiyinto egulayo nje bazalwane. Ngangoba ngisho iCovid ayingidlulanga. Alibonge igama lenkosi. Kanti uNkulunkulu la iqala khona indaba yami ukuthi ngigule ngingene na kwiCovid. Kusuka phambili nje ukugula kwami bazalwane. Ifika nje iCovid vele sengiyinto eke nomsebenzi ngoba ngiyagula. uJesu Kristu inkosi. Ngisanda kuzwa manje njengoba sengisentabeni yendlu kaJehova ngiyabongelelwa ukuthi kwakhulunywa kwafonela ubaba uMsibande. Wakhuleka umkhuleko wokuthi uNkulunkulu noma ngabe uzomthatha hayi manje. Haleluya bazalwane. Ngempela umkhuleko wenziwa kule ndawo. Haleluya ulalele uNkulunkulu. Amen. Nganginoshukela bazalwane. Ngangenwa iCovid ngagula ngavuka. Ngomkhuleko wenziwe kule ndawo. Amen bazalwane. Angazange nokuthi ubaba uMsibande ungikhulekile bengingabazi ubaba uMsibande nomama angazange nokuthi bangikhulekelile. Ngizwe manje uJesu Kristu inkosi. Angazi kwasithe kanjani ngizwa kuthiwa ngathunyelelwa ivoice note angikhumbuli bazalwane ngikhuluma iqiniso phambi kwenkosi angikhumbuli ngilalela ivoice note bengikhulekela. Ngisho imisebenzi kaNkulunkulu bazalwane kuhamba ke bazalwane uNkulunkulu engidonsa. Amen. Engidonsela entabeni yendlu kaJehova ngiyabonelelwa. Ngaphinde ngagula futhi. Haleluya bazalwane. Kwaqiqa ibone ekhaya. Before ngiyesibhedlela kwaqiqa ibone phakathi kwezibone zayiqiqa zizongibona kwakhona umama ukhona la endlini mama uMzila wakhona eGreytown wangangitshela ngekhaya lezi wangithumelela inkonzo nje. Wangithumelela inkonzo nje emva kwalokho ngizongibona. Wangithumelela inkonzo ngithi uthatha lezi inkonzo. Ngithi mangizwa iphimbo likababa uMsibande bekhuluma kwangathi akuyena umntwana emhlabeni angazi mhlawumbe ayazi abazalwane into engishoyo. Kwakuyiphimbo engathi vele ezulwini. Angazi uNkulunkulu wenze njani. Amen bazalwane. Ngagcina ngithi ayibo uthatha lezi inkonzo athi kukhona igroup esikuyona uyafuna nongena. Ngithi mina ngiyazifuna lezi inkonzo ngoba ngiyabona manje uzozakhathala ukungithumelela wangifaka ngempela bazalwane ekhaya lezi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu wangiphilisa ke kulokho kugula. Ngaphila bazalwane. Ngalalela ikhaya lezi njengoba ngishathi ikabili ufakazi bami bazalwane usendabeni yenyama yami ebikade ingaphili. Ayike sengingenile ekhaya lezi ayikwafundwa bazalwane. Ngumzalwane omdala ngomthetho. Ngisaba ngisho ukusho ukuthi ngase ngikhona isikhathi esikanani. Ngithi ngiyakholwa bazalwane. Siyasihleke noma imizalwane esiphila nayo lapha mase sikhuluma sibala iminyaka. Uthi wena Nkosana yonke le minyaka umuntu wenzani konke. Haleluya. Ayike wayikhwathula uNkulunkulu inkwethe eyisemahlweni nami. Kunenkwethe eyisemahlweni nami bazalwane. Kunezinto engangazibona, kunezinto ezayikhulunywa yizwi kaNkulunkulu ngingazizwa. Kwakhuluma indaba yokuvunywa kwezono bazalwane ukuthi izono ziwudonga. Ayibonge igama lenkosi. Ngempela izwi kaNkulunkulu lithi uma sithi asinasono siyazikhohlisa.
zazikhona ziyinqwaba. Anibonge igama lenkosi. Ngaqala ke nami ngabhuka abazalwane ngazibhala izono zami, ngazibhala ngezokuphumula okumangalisayo. Ngabona ukuphendulwa kwemikhuleko yami manje. Kade ingaphendula imikhuleko, ngikhulekile mangicela izinto uNkulunkulu ngingaziboni zenzeka. Uma zenzeka nje just at random. Niyabona abazalwane akuthuke kuthengwa. Amen bazalwane. Ngibona ukuthi kwakuthuka kuthengwa noma uNkulunkulu wayewuveza nje umusa wakhe. Kodwa ngingenakho ukuthi ngempela mangikhulekela into izophendula. Kodwa ngibona inqaba emva kokuvuma izono, emva kokubhala izono zami. Imikhuleko iyaphendula abazalwane. uNkulunkulu akangisize ngingeqisi kakhulu, ngingeqisi ngoba ngiyezwa iningi into yami bazalwane, ngifuna ukuyisho ngomthetho yonke, kodwa ngiyabona izusho-ke. Ngifuna ukusho bazalwane ukuthi ungisizile uNkulunkulu, ngiyaphila. Ilokho kokuqala, uJesu Kristu inkosi. Ne-eczema eyayiphethe umntanami emilwa amathumba noma 13 noma 8 noma kubani emzimbeni wakhe, wamphilisa uNkulunkulu bazalwane. Sengisekhaya lezo, sengisho uJesu Kristu inkosi, ngisho abaseRoma 10 bazalwane, uJesu Kristu inkosi.